kwafika ongqesta. Alalela ngiyena ungqesta. Ukuthi nje ngihlakaniphile izinto ngiyashesha ukuyibamba. Okay. Clever. Ake sizweke. Yini mhlawumbe into yaziyo nje. Yini endala inkukhu neqanda? No, inkukhu neqanda. Obviously iqanda. Clever ndini. Iqanda liphuma enkukhwini. Okay, inkukhu. Siphanqandini. Inkukhu iphuma eqandini. Okay, just impendula ngiyazi yabona. Kodwa mina shosho impendulo mangayazi. Wena there's no way ukuthi ungayithola impendulo. Mangazi why mina. Akulutho ngoba ngihlala ngizenza uClever. Wena ohlala uzenza uClever. Uyasibona ukuthi isilima kanjani. We Clever ndini ke. Ubuwazi ukuthi njengoba umlana nje unesikole sami esinzima kanjani. Ngikweletani inkukhu noma iqanda? Ngikweletani? Kokubili. Kokubili. Bonke ngicela ukukhuluma ngikuzwe ufuna ukuthini. Njobe imphambo zakho zizonke la siphelele. Uyazi ukuthi kunobamba uliphuma la kumina lapho kuwena. Yazi bonke ukhuluma into engayizwa ngikuzwe ufuna ukuthini msisi wakhona? Ufuna ukuthini kumina? Kade kubona ethu isilimo. Ukungazi ukuthi umuntu wesifazane wakhiwa ngobamba lomuntu wesilisa elathatha umuntu wesilisa esacambalele. Bonke lalela lapho kusokhulunywa ngoAdam noEva. Hayi mina nawe. Sho hayi mina nawe. Nginesho yalokho. La endlini mina uAdam wena uEva. Kamanye masibona ukuthi ubambo lwakho lula kumina. Yabona bonke kuba ubambo lakho lula kumina. Ngaba kukho smooth kanje. Yabona ngabe liqhoshile lona. Ngwana uvela uyiqhoshele ngokwakho. Alukho la. Nginesho yalokho. Ngoba ke ngiyalibona ke ngicela ungisize ngobambo lami ngihlukane nawe ngiphinde ngihlangane nawe nje. Unginike ubambo lami ngiyahamba ngibuyele empangeni ngiyishaya yonke indaba yakho. Bonke mangabe ngikunikeza. Angisiyazi ngoshona. Bengazi ukuthi kanti konke ekwazi ukubulala. Bonke ngikwazi ukunikeza lolu bambo. Please nginike ubambo lami ngihambe. Bonke ngikwazi ukuthi ngincede ngobambo lwami. Wewini. Uyabona uma suthi ngiyakulandela nje ngifuna ubambo lami wena lokuhamba nawe. Wini nginika ubambo lami. Yakho kodwa angeke ipasti yakho ungakhethi osikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma behluko angeke ulahle igazi lakho obohlalo khala njalo uyahlayisa ekhulisa isikhathi sami Themba Themba ngikwazi nokulala uhonqa cha uvukulale kahle Themba uvukulale kahle uyahonqa ngeke ngikwazi ukulala mina Themba umuza eminyango hamba uvulela Themba Wait. Nangiyazi into enje. Ngiyala la khululeka. Yeza! Yeza! Sawona sisi ngithengisa izinto zokuklina la endlini sisi ziklina ufurniture usofa yonke lento sisi yabona thina sithengisa yonke into la sisi yonke into efuna ngina yonke into la endlini ukuthi istofu carpet utape yonke into khona kuthi uyathengisa fanele ufike ngalesikhathi ekseni kanje hayi thina yabona isithengisa sivuka ekseni ngoba basho kahle bathi the fastest worm catches the fastest the Elizabeth catches the fastest way. Thina lapho kodwa ngicishe ngayisha bengisasho sisi yabona la ngiphethe yonke into ongayifuna sisi ngiphethe kwa yabona lo sofa wakho finish shiner yabona lo sofa wakho ngoba usunamabala nje bheka nje athi ukhona abe kahle bese ke ngiphethe neyoklina amabonda yabona le ubonda lakho ingane ziyadlala ziyathinta ziyangcolisa la into elula uthatha le angitshela usuka le goal uzothengisa la uzokuthiwa thina sikwazi ukubuya eThekwini cha ukuthi lezi engisiphethe la sisi angeke usithole ungayaphi yephi yimi kuphela engisiphethe bazibiza nama import
ziphuma le China lezi kodwa kusiya amafoni khona and futhi sisi kwenza awu awubhekele kuphela nawo amaphela sisi yabona lona yabulala amaphela wanangqondo sisi uthi usufuna ukuthenga ufuna uthama Yaxolisa nginayo imali nakho ukukhona sisi uthe kimi ufuna ukubona ukuthi lokhu ngibhekile ngizenza isilima anginamali hayi noma angeke usho ukuthi ungoqo nje wena cathi angiboni kodwa kusala ngeke uzithole ukutshela izikimi kuphela hayi Ubaba. Buyi. Yini? Ekseni kangaka ngeholiday. Yini ndaba uvukeleni? Gogo umuntu ebedayisa la azunqoze sengaze ngavuka. Hawu, uyazi bengisamangela. Kodwa ungathi ngimzwile umuntu obengqongqoza. Awu. Hayibo. Yini ubedayisana? Gogo lo muntu ebephethe amanye ama-chemical. Ufike uthi sisi ngiyadayisa ibhodlela elikhulu 28 rand carpet clean ngingasacikekile gogo. Yabona babe kuyimini bezothi nje inhlala mfaka unyaka. Ngeke nje ukuphela nesiphinkwane esifana naleso. Hayi suka. Yazi ukuthi banesicefe kabula abantu abadayisayo. Ungabezwe kuthiwa imali sithathapi. Ngiyakubona kwemali gogo bacela thina sikwazi ngiyethe kwini soyithengela izinto. Ho. Hayi cha banesicefe phela. Hayi banesicefe. Ngisathi kulula futhi. Yazi ukuthini lala nje amahora bemabili. Ngoba vele uyikhathaleni vele ufuna ukulala. Angikwazi nokulala uThemba ngabe uyahonqo angikwazi nje ukulala. Oh kazubanike lo ayi yabona ke mina bazoyidela ingane. Yini hey asinamali la wena thina bandoko angithi bona uyabona ke lo namhlanje angeke ukholwe. Dayisani ngengane. Dayisa ngengane? Ngengane. Ayinhle go. Gogo udayisa ngengane yikho nje bona ngambhakaza ngesicaba ngathi edolobheni. Gogo khona kuthiwa abazali abasawaziphatha ingane umuntu angasadayisa ngengane pho. Angithi le mfashini yeni senenze nomi kanjani? Angithi uyibona nje indaba ezikhulunywa into ezenziwa einganeni. Ngono lokho kanti bayezwa yini? Oh hayi awushona wena khona ngeke ngisalunga. Ngeke ngisalunga lo umvulele wena. Hayi. Oh ngena. Oh yi. Bantu wena. Awubantu. Isikhule kanje ingane yakho? Yebo ikhulile yona. Gogo uphosta lo engangisebenza naye kade ngisebenza eGoli lo wayehlala eSentini. Usehlala la emhlanga Rocks manje. Ilo ngangikhuluma ngaye. Uphoshe ugogo wami lo wangikhulisayo. Kusezana. Ngiyathabela ukwazi. Ngiyajabula mukwazi umngani kwabe. Lalela angithi lo beninayo. Angithi bayakutshela ngapha wakhuliswa yimina ke. Azabe ngaka njena yonke into wengase ngakutshela ngami. Awu ke wakhuluma kanti uwe lo muntu usiyobatshela naseGoli ukuthi ungazi face of front. Samuntu ukuthi awusho nje kodwa ulalela ungakanani senginesikhathi singanani umuntu uthi. Awuna 3 months. Yazi ukuthi ubuka emdala kabi. Ewulile yazi. Uye la bekufonela. Lokho ngelalelake. Sizohambana sonke isekaphosha uphoshe kade ungifonile izolo ubungitshela ngayo ukuthi ungifonile izolo wathi uphuza itiye kwakhe. Sizoye emhlanga nje khona manje sizogezana sonke nje bese siyahambana. Hayi kodwa mina ngeke ngihambe ngizosela nomntwana. Hayi kokho khulileka. Hamba nengane. Ayihluka. Hayi khulilekani uThemba uzosala nayo ingane. Anisho njalo. Mkhwena wami Themba. Ave thembekile. Hayi kodwa yena uqinisile ngiyamazi nami uThemba mkhwenyana. Have right. Kodwa ngeke sishiye yathi ingane. Hayi Themba uyakuthembekile wena. Uqiniseke? Bakwethu ethi ngiyogeza ngishintsheni baba. Uzohambana. Umuntu wabani? Themba, umngane wami uphosha lo ngikutshele ngayo wasemhlanga ufikile yezo. Ngizohamba naye sophuza itiye kwakhe. Ufike nomntwana, simshiye ngale kwi-lounge. Cela usigadele yena ozobaba.
I love you when you call me umntwana. Themba, Yes, I am umntwana. ngishiye ingane elounge. Ngicela ungibhekele yona. Stand, take care of that baby, ne? Papa, yes? I'll always take care of you, my baby. Oh, sengiqedile ke madamazane sesingahamba ke. uThemba sengimtshelile futhi ngizangamshela nenote. Ubaby lo uzosala la. uThemba uthi mayivuka amthole. Mntwana. Bye bye. Iyabala ingane. Themba. Bafo ingane. Angiyondane mina. Hey, kunengane ngaleni. Kunengane engayazi ngale elangu. Suka, kunengane ngale la. Nansi ba. Hey. Bafo. Bafo lengane. Lengane iqhamuka lengane bafo. Bafo, ngikuvusele kona lo ngoba angiyazi nami. Bafo ufice bala endlini. Bafo, umuntu engimficile la endlini nansi ingane. Ekababa bafo lengane. Bafo ekabala ingane. Funa nami ngibuze kanjalo. Okay, uphi ubuyi noma ugogo noma Mfonele bafo, mfonele ucheck yena. Ish. Voicemail. Voicemail. Yeah. Uyithengelani ifoni kanti uzophinda ayifake ku voicemail? Kubalekile nayo into eyinkinga ekabala ingane. Hey bafana awubambela ngibiza ubhongo Mhlawumbe ingane engayazi. Ibamba, buka ke manje asafuna ukusuka kumina ke manje. Wena bafutha awubiza ubhongo bafuna mhlawumbe uzoyazi. Bongo. Bongo. Awuse ngapha. Hey madoda. Bongo. Nanku umhlola la. Nayingane. Bongo ubani uba ukukhona into kwambona ephuma la endlini. Hayi command. Okay, engena ke. Hayi ngibonanga umuntu. Ugogo. Angimazi. Uphi ubuyi? Angimazi ubuyi mathi nabuza ngikhithe kumina. Shulu unayo ingane, inkinga ayithi ingane. Wazi ingane Bongo. Awu lutho uyifike kanjani ngane? Angithi Bongo inkinga yethi leyo. Wasiqala wabuza kuthina sibuza ukuthi le ngingane uzobuza ukuthi ifika sibuza leyo nto. Oh, akusona nje singane madoda ihambe niphika onina sebelethe nayo. Ziphika ubapho. Ubamba kancane Bongo, awuyibamba. Hello. Ngathi le ngane iyakwazi. Yazi bafethu, sisenkingeni la ngempela. Imanzi futhi le ngane, Yazi kushintsha ingane ke mina. Anishintshele madoda, mina ngikwazi ukushintsha ingane. Khona ngani mhlawumbe uma wayo yabo ngabe ngitazo. Ngizosangathi singingene. Besishinga nje. Ubaba abathathu. Ngenene njalo. Lokho la besishinga. Ingane besishinga.
Yazi ke senkinge manje wena ngithethe ngathi ingane mangabe futhi uyijuthulisa. Isithulile madoda mina No inkinga ithulile lo mama uyambona manje uthini manje. Nokucaba very strong enganeni encane kangaka. Manje njengoba lo mama ephume wahamba nimzwile uthini sibathathe enganeni eyodwa. Cha lo mama unenye into. Ucaba uthini ingane besikade siyenza. Wena kabe bazuzama uthi lo mama mhlambe angizami bafuna uzwile uthini ngithi sibathathe enganeni eyodwa. Cha mbonile uphuma wahamba. bafo yazi khona into laba. Kune call engiyitholile. Bafuna usukhuluma indaba zekholi masuqala usufuna ukuphuma. No bafo hayi ngoba ngifuna ukuphuma ngami. Ukuthi manje ngifuna ukuphuthuma eNewcastle. Ngazi ukuthi ingane ifuna. Bafo sekungena ikhona ngoba naku sefika uma. Sopa phongo ngiyabalela. Bafo ngeke nisenihamba. Bafo ngiyabuya khona ngizobuya namhlanje ntambama bafo. Ngizogibela nje itaxi yokuqala. Ngicela umlungu wami ngicela uyithathe. Ngithatha ngiyisabi ngani. Mhlawumbe ingane igazi nayibambelela kumina. Lalela bafowethu. Ingane yabo ingane uthi wena bafuthi hamba bafuna mama ukuthi uyabuya manje buya hawu uyabuya mama ngithi ingane sonke lesikhathi awubheki la ingane yengane yakhe buso uphatha ingane noma kanjani obheka ingane ukuthi injani ya nansi kuyathula yabo awuna inani uthi ngalo nini bafo kodwa ngempela iyafana la kuba kahle uyabona Bona abasebenzi Steve. Ikhala. Ngizokwenza izofela ngene amaphoyisa. Lokho nikhuluma into enye ukuthi ngizwe ngoba mama ngabe hamba la uhambe wathi uya. Hayi bafowethu ngizobe ngibuye bese ngiyahamba. Ngiyekuze yabo buka ingane mangabe ibuka wena iyahlela. Ayikho into eyihlekayo ibayijabulela ubaba wayo. Asho ukuthi ubani umuntu oyisiliva ngempela. Nini. Bafowethu mina ngisanishiya ke ngisathi ukubaleka ke. Hey madoda. Ya sesifikile. Seshila amadamana amanzi. Mama uyibona baba ngakufika ngapha. Namba nje umbabona nje bobabili. Alright. Mina ngifuna ukubona ingane ikuphi ingane? Umnikazi wami. Ingane ikuphi ingane? Nango iphethe umnikazi wami. Awubuke lo. Othi ingane. Ayitole lapho satshela injani lengane madoda. Bebe ngicela ukuchaza babusayitshisa. Ngengane uchaza yona. Injani ingane ihlole lapho. Unenkinga? Hayi ngathi ayinankinga. Ngicela ukuyichaza babusayitshisa indaba yengane ukuthi enzeka kanjani. Ngithe ngifika la ngabiza ubafu ngase ngifica ingane. Ngingakho bengiyiphethe nje kuphela. Kancane nje. Uphi ubaba olengane? Wena ubaba olengane? Cha akusiwena umlungu wami. Nangu. Ngicela ukuchaza Nkosi yami, ngicela ukuchaza. Kusho ukuthi nangu baba wengane. Nangu. Mina babusayitshela into engicela ukuyichaza kahle ngicela ugubhuke endleleni babusayitshela. Le ngane lengithema ngabe ngiyifica ngayifica iphethe ubafu lo. So akumina ngihlangene nengane. Umuzi wakhe lo. Bamba la. Mina ngiyahamba namhlanje. Ngizani kuyiletha please. Wo, ukuphi mama lengane? Uphi mama wakho? Okay, uba siyazi ukuphi mama lengane. Nama uphi mama wakho? Ya ngikhathi sisho ukuthi uphuma wayo man. Ngifuna ukwazi ukuphi mama walengane. Asimazi. Satshela. Ufuna nini? Umama walengane akekho, ubaba walengane akekho la endlini. Kusho kukhulu okwenzeka kala. Ayingakhuluma naye sayitshela. Ayekho kukhulu okwenzeka la endlini. Awuthuli simasela khuluma. Yabona phoyisa ozankonzi phezukwakhe. Nangu. Wabuyi, lengane kabani? Oh, ingane yakaphosa lo. Lengane ifunani ayithi njengoba sengiboshiwe. Hawu, ingane Themba ukuthi sibuka kanjani manje? Ingane Themba ingane ngijeyile ekseni mangihamba ukuthi kunengane kaPhosha la. Ungitshela ngikuphi ngivuka ungekho wena la endlini. Ungitshela ngikuphi? Themba ngisengashiya nenothi phe kombhede la. Angizange ngithole inothi yezwa ke baphoyisa. Umkhumule sizoxoxa kahle. Sizolonke lo daba. Khawula, usungabuza yena kuma wengane uthi khona lo baba wengane la endlini. Uzokumbona uzokhona lapho kuphela. Wemama, uyebo ngempela lengane. Iyami ingane. Ngempela. Uyabona umjwayelo. Awumtsheleke ungazisi nje wazisi bonke labantu la endlini. Uyazi kahle kamhlophe ukuthi ingane
njengamanje siyanukubezwa ngendlela eyisimangaliso Impela. uyakwazi lokho akithi Ngiyakwazi. lokho kubanga ukuthi wena ushiye ingane ungayishiyi Mbuze sayithini, ukuthi ushiye emntwini nangu oshiye nathi ushiye nje bese kutholakala ingane isigungwe ngamadoda amathathu intshebe into ezinje uyabona dadewethu ukugcine namhlanje ngokomthetho kufanele ngabe sikufaka ini Mina? wena uqobo lwakho Yabona nje mina ngiyabeza kwaphoyisa. Ngicela nihambe. Angithi ngibonile ukuthi ubani. Ungakhulumi kanjalo nephoyisa. Ungakhulumi kanjalo nephoyisa. sohamba nawe khona Detective, manje kukwami la ekhaya ngicela uhambe. Akuyeni baba umntwana lo. Ngicela uhambe detective. uyazi ngayishintsha lento mna Sihambe lo mama. Siphume sihambe. lo mama lo shusho sifake inkinga Yabona mina wena mlungwane wena mama into efuna ukutshela yona. Angeke ufele uthathe ingane izoyishiya emzini yabantu ushiye ingane itetemuka noma ikanjani. Ukuchaza ukuthi Themba ngishiye nawe ingane. Awuzange ngishiye nengane wena. Musumthethise mcishe ngabodwa wena uyangithethisa. Wena mama ungahamba ushiye ingane yishiye yodwa. Ubuka manje ngane sesicishe. uqinisile bafo ngempela yazi benza into wrong labo ucishe wabosha uboshela into ongayazi Bafo. Uthe uyahamba hamba. hayi bafo Uthe uyahamba hamba. Ngeke kusalunga ukuthi ngihambe kumina. Ngeke kusalunga. Kunezinto kusafuneka kulungisele zona la ngaphandle eJayi. Themba uyayibona ingane kaPhosha. Sesoxabana. Sesoxabana nje. Mawaqala phansi wamtshela ngengane yaphosha lengane uhamba la niyo nebhizinisi yodla ama breakfast ingane ndiyishendi sekuboshwa mina uzohamba la endlini. Themba ingane yakhala uvuka ishintsha. Ulethe nebhodlela layo. Azona bungivusa usafuna ingane yangivusa nje ubisi. Ungayibhodlela elibandayo. Yini kwenzenjani? Kwenzenjani Themba yini? Yini khuluma. Kwenze alright. Yini kwenzenjani? Ngiyaphupha. Uyaphupha? Uphuphani? Ingane.